Sekuqalile ngona ukufundisa intwana. Kufomile. Kufomile. Yabona ukuthi into emnandi ngeBrahman yini? Igazi lakhona liyashesha ukurespond uma ujovile. Yalibo lihle licolekile compared to amankonyana amanye. Uma kuke kwafika isifo kodwa lizwela kuqala. Lizwela kuqala. Lento le. Lidinga umuntu onemali uma ufuna ukulimaintain ukuba nalo ukuze uzolukwazi ukumaintain kumele ube nemali nje. Lizogxuma kanjani? Nosono sakho omncane ngalo usabingelela. Komagcekeni nange. Uyatshekidula naye. Udlile yazi. Ah, usebonwe inkunzi yala ekhaya uyayiswa? My my my. Yini le nkonyana ihambisa kwasono sakhe? Uyalibona ihambisa kwasono sakhe le nkonyana? Ikhanda lithi kanje njengosono sakhe nje ngqo. Eh. Uma esuke ephuthuma wenza kanjeyana. Olifuna uncinta unini unini akafuni. Khahlela. Akasuthu ujantshi uthi mayi babo. Hawu kwahamba lokhu kwabona udadwa umfowabo omncane kubona. Ah ke kombingelela kuyasho ukuthi wena ongiphuca ibele wena. Uyakubalekela. Isithole lesi sizalo uyileya nkomazi endala. Elukamashi inkani. Ah, kuda nje kuphamisa ikhanda lapha. Kuyabuka ngapha ngabe kubuka yiphi. Yiphi okucabangela. La ngumalolwana. Yabona unyawo ukuthi liguquza kanjani inkonyane la.